Ash performs many functions as IKS prescribes. Ash could also be used to stop external bleeding. Inkondlo esiyenzayo namhlanje inesihloko esithi Uthunywe Ngubani. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and appreciated. Let me also extend this appreciation to our lovely visitors. Oh, guys, please stay here and consider this your permanent home. As you do that, please spread the word, because that may assist the channel kakhulu. Sanibonani balingani mabungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje njengoba besengishilo ukuthi senza inkondlo, lokho okuchaza ukuthi sizokwenza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo. Sizovula ekhasini lekhulu sithole inkondlo yethu ebhalwe nguKNN Gcumisa efundeka ngalolu hlobo: Uthunywe Ngubani. Wekufa akungihlebele, uthunywa ngubani wena ukuba uzosibangela usizi? Ngubani okupha amandlakazi anganga wamabutho akwamandlakazi, owephula uphoqoze ngawo izithombo ezingamaqume, omthathe omsimbithi nomthombothi? Abakwamthombothi bangavuma. Ibinza lesibili. Abakwamsimbithi bangavuma, nabakwamthathe bavume ukuthi usuke wabenzakalisa. Ungabe uyisithunywa sikaSathane noma uthunywe ngomkhulukhulu? Iyaphela lapha inkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Imbongi ikhethe igama elithi uthunywe ukuchaza ukunikeza umyalo ukuba umuntu enze into ethile. Imbongi yakhetha igama elithi ngubani, esingalihlukanisa kabili. Sithole ungu, siphinde sithole igama elithi bani. Ungu lona uyisibanjalo. Isibanjalo ingxenye yesilandiso. Isibanjalo ungasebenzisa noma naliphi igama. Ungalisebenzisa nebizo ukuze lelo bizo lelo lenze umsebenzi wokulandisa. Igama elithi ibani lingumbuzo. Lokhu kuchaza ukuthi uma sithi ngubani, sisuke sibheka ukuthi yimuphi lowo muntu owenze okuthile. La kulesi sihloko sizobheka ukuthi yimuphi loyo muntu othume omunye noma onikeza umyalelo komunye ukuba enze okuthile. Sibona uphawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbuzo mbumbulu. Lolu phawu lukhombisa ukuthi imbongi ibuza umbuzo ongalindele impendulo. Imbongi iyathandabuza, imbongi iyangabaza. Mhlawumbe kuzocaca uma sesifunda ukuthi kungani imbongi ingabaza. Ake sifunde ibinza lokuqala, siqalise ngomugqa wokuqala. Wekufa ake ungihlebele. Imbongi ikhethele ligama elithi we ngoba ikhuluma nokufa ngqo. Leli gama liyisabizwana soqobo, yize una ungafakiwe uma ungasetshenzisiwe. Ukufa siyakwazi sonke,
ukwedlula emhlabeni. Imbongi ikhethe igama elithi ungihlebele. Ukuhlebela umuntu ukukhuluma ngokunyenyeza abanye abantu bangakuzwa. Ngabomu nje ake ngifunde umugqa wesibili. Uthunywa ngubani wena? Igama elithi uthunywa sesilichazile. Lisho ukunikeza umuntu othize umyalezo wokuba enze okuthile. Ngakho-ke la kuchaza ukuthi ukufa kunikezwe umyalezo wokuba kubulale. Ungubani simchazile. Amagama amabili, elokuqala ungu, eliyisibanjalo. Elesibili ubani, elingumbuzo. Imbongi ibuza ukufa ukuthi yimuphi lo muntu okunikeze umyalelo wokuba kubulale. Imbongi yakhetha isabizwana, igama ngithi lelo uwena, ukugqamisa ukuthi ikhuluma nokufa ngqo, akekho omunye umuntu ekhuluma naye. Emgqeni wokuqala sithola uwe, emgqeni wesibili sithola uwena. Lokhu kukuxhumana okutshekile okugqamisa ukusetshenziswa kwesifenqo esingumbizi ngoba imbongi ikhuluma nokufa ngqo. Wesibili, lokhu kuxhumana okutshekile kugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Kugcineni kumugqa wesibili kunophawu lokuloba, lubizwa ngokuthiwa umbuzo mbumbulu. Ukugqamisa ukuthi imbongi iyathandabuza, iyangabaza. Ake siboneke, yini yona lena eyenza ukuba imbongi ingabaze? Yingoba ukufa akukhulumi, angeke kuyiphendule imbongi noma ngabe imbongi ikukhulumisa ngqo. Ngakho-ke imbongi yangabaza ukuthi njengoba ngikhuluma nakho ukufa, ngiyoke ngiyithole nje impendulo noma kuyafana ukuthi ngikhuluma ngedwa. Umugqa wesithathu, ukuba uzosibangela usizi. Igama elithi uzosibangela lichaza ukuthi uzosidalela. Igama elithi usizi likhethwe ngoba lichaza umunyu, liphinde lichaze ubuhlungu benhliziyo. Kwazise phela kuye kube buhlungu uma ngabe kukhona osedlulile emhlabeni, abantu bayakhala. Umugqa wesine, ngubani okupha amandlakazi? Imbongi ikhethe igama elithi okuphe ukuchaza ukunika okuthile ngesihle. Imbongi yakhetha igama elithi amandlakazi ukugqamisa igunya lokubulala. Imbongi iyasebenzisa isijobelelo sesikhuliso ukazi ukugqamisa ubukhulu bento. Kusho ukuthi lamandla anikezwe ukufa, leli gunya elinikezwe ukufa likhulu ngendlela emangalisayo. Umugqa wesihlanu, anganga wamabutho akwamandlakazi. Siyawazi amabutho, izinsizwa noma amadoda aqoqelwe ndawonye ukuze avikele izwe lenkosi, ikakhulukazi esizweni sakithi kwaZulu. Imbongi iyikhethele ligama elithi akwamandlakazi. Balengani bami nani bafundi, engizokusho manje ngicela sazi ukuthi kungumlando. Ngicela sazi ukuthi uma sixoxa ngale nkondlo asizuxoxa ngako sigxile. Mina ngichaza nje ukuze sonke sazi ukuthi la kukhulunywa ngani. Ake siboneke. Sizoqala kuMageba. uMageba wazala uNdaba.
uNdaba lona igama lakhe elinye nguMandlakazi. Bonke laba bantu abakwaZulu, isibongo sabo esakwaZulu. Ake siboneke, uNdaba-ke wase ezala uJama. uJama wazala uSenzangakhona. uJama waphinde wathola enye intombi. Le ntombi uyithola isikhulelwe. Le ntombi yase ithi kuJama, ngoba wena uzojiyisa lokhu okusesibelethweni sami, you are going to thicken the mixture in my womb. Leyo ngane leyo yase yethiwa igama elithi nguSojiyisa. uSojiyisa wazala uMaphitha. uMaphitha wazala uZibhebhu. uZibhebhu nguyena lo wavukela inkosi uCetshwayo esiswini njengotshwala. Ngandledlana thizeni, inzalo kaJama ethinta uSenzangakhona nomndeni wakhe wonkana, kwathiwa bona abakwaZulu. Ngandledlana thizeni, inzalo kaJama ethinta uSojiyisa, kwathiwa bona abakwaMandlakazi. Asibuyeleni-ke enkondlweni. Kungani-ke imbongi ikhethe igama elithi akwaMandlakazi? Yingoba phela ukufa kwenza into ongayicabanganga. uZibhebhu wakwaMandlakazi wenza into uCetshwayo ayengayicabangi, ukuthi nguyena manje ozofuna ukuba ahlasele uCetshwayo. uCetshwayo wayelinde ukuba uzohlaselwa ngabelungu. Ngixolise-ke ubiza umuntu ohloniphekile njengenkosi uCetshwayo ngegama. Chaza ukuthi bekufanele ngithi inkosi uCetshwayo ngingathi uCetshwayo. Umugqa wesithupha owephula uphoqoze ngawo. Angithi ukwephula kukhethwe ngoba imbongi ifuna ukusichazela ukuthi ukufa kuyafahlaza nje. Igama elithi uphoqoze likhethwe ukuze lichaze ukunqamula kube izingcezu noma kube izicucwana. Umugqa wesikhombisa, izithombo ezingamaqhume. Isithombo isitshalo. Imbongi ikhethelela gama elithi ezingamaqhume ukuchaza umuntu osemncane. Umugqa ugqamisa ukuthi ukufa kuthatha izingane ezisencane. Umugqa wesishiyagalombili, omthathe, omsimbithi, nomthombothi. Yini esikuphawulayo ngalo mugqa? Siphawula ukuthi imbongi isebenzise ifanamsindo kulamagama womathathu elingu-OM, esingaliphimisa sithi om egameni elithi omthathe, siphinde sithi om egameni elithi omsimbithi, siye egameni lesithathu sithole u-om egameni elithi nomthombothi. Leli fanamsindo ligqamisa izindimbane zabantu asebeqinile, asebekhulile, abazele, labantu abancane ababulawa ukufa. Laba imbongi ebabiza ngokuthi bangamaqhume. Ake siboneke, yini kanti omthathe nomsimbithi nomthombothi? Lokhu yizihlahla ezilukhuni kakhulu. Umthathe nje isihlahla esilukhuni kakhulu esingadliwa ngisho nangumuhlwa. Umsimbithi isihlahla esinokhuni oluqinile
olungaphuki kalula. Ngakho-ke la imbongi nakhona iyangathekisa. Ingathekisa izaguga noma abantu asebathe ukukhulakhula. Ibabiza ngezihlahla, ibabiza ngezithombo ezinamagama ahlukahlukene, kodwa abe anento eyodwa. La the poet uses different types of plants. These plants have one thing in common. They are very hard. Kule nkondlo ubulukhuni balezi zihlahla sibufanisa nobudala babantu. Umugqa wesishiyagalolunye. AbakwaMthombothi bangavuma. Imbongi ikhethelela gama elithi abakwaMthombothi ukugqamisa ukuthi bakhona nabantu abanalesi sibongo okuthiwa esakwaMthombothi. Yakhetha igama elithi bangavuma ukuchaza ukuthi abantu abanawo amandla ekufeni bayakuvumela ngoba vele kuyabengamela, kunamandla phekwabo. Ake siboneke ukuthi ibinza lokuqala siligoqa silifinqe kanjani. Imbongi iqhweba ukufa, ikhuluma nakho ngqo. Isebenzisa igama elithi wena. Ithi makusondele eduze nendlebe yayo ukuze bakhulume bobabili kungezwa muntu. Imbongi ifuna ukucaciselwa nokuthola umnyombo wokuthi ukufa kulithathaphi igunya lokuba libulale abantu. Imbongi isichazela ukuthi ukufa kukhetha iphela emasini, kuqonda ezinganeni ezincane, zikudle, zikufohloze ngamazinyo. Abasele bakhale ubumayemaye ngenxa yosizi abakulona. Lezi zingane kungenzeka ukuthi izingane zabantu abakhulu kuleyo ndawo. Kwazise imbongi ingathekise abazali balezo zingane ngamagama ezithombo ezintathu: umthathe, umsimbithi kanye nomthombothi. Imbongi ifanisa amandla okufa njengamabutho akwamandlakazi. Kwazise amabutho akwamandlakazi ahlula inkosi uCetshwayo empini yaSondini. Kwesibili, amabutho akwamandlakazi ungewathembe, ungacabanga ukuthi asecaleni lakho kanti akwelinye icala. Ngakho-ke ukufa angeke wakwethemba ngoba ungacabanga ukuthi kuhambela kude nawe kanti sekuseduze kwakho. Balingani bami nani bafundi, sizoqhubekela ebinzeni lesibili, kodwa ngicabanga ukuthi la abafundi sebebonile ukuthi emgqeni wesine nowesihlanu kunokuxhumana-sigcino. Kulamagama amabili alandelanayo, amandlakazi emgqeni wesine, akwamandlakazi emgqeni wesihlanu. Ukugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi ukufa kuyanqoba. Ibinza lesibili, umugqa weshumi. AbakwaMsimbithi bangavuma. Ake sifundeni umugqa we-11. NabakwaMthathe bavume. Le migqa ikhombisa ukuthi abakwaMthombothi, abakwaMsimbithi, abakwaMthathe
abanawo amandla okuphikisa ukufa. Igama elithi ukuvuma lichaza ukwamukela lokho otshelwa khona. Ngakho-ke, le migqa yomithathu kusukela emgqeni wesishiyagalolunye kuye emgqeni we-11, Imbongi igqamisa ukuthi abantu abanawo amandla okunqoba ukufa. Lokho engiqeda kukusho manje kufakazelwa umugqa olandelayo, okuwumugqa we-12 ofundeka ngalolu hlobo, ukuthi usuke wabenzakalisa. Imbongi ikhethe igama elithi ukwenzakalisa ukuchaza ukulimaza kakhulu. Umugqa we-13 kungabe uyisithunywa sikaSathane. Alukho uphawu lokuloba olungumbuzo-mbumbulu ekugcineni kwalo mugqa, nanoma kunjalo igama elithi kungabe lenza lo mugqa ukuba ube ngumbuzo. Ibuzani-ke imbongi? Ibuza ukuthi kungabe ukufa kunikezwe igunya, kunikezwe umyalezo wokubulala yinduna yobumnyama ebizwa ngokuthiwa inguSathane. Nalapha igama elithi kungabe ligqamisa ukuthandabuza, ligqamisa ukuthi imbongi ibingenaso isiqiniseko salento esiyikhulumayo. Umugqa we-14 noma uthunywe ngomkhulukhulu. Lo mugqa unophawu lokuloba ekugcineni olubizwa ngokuthiwa umbuzo-mbumbulu. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi kungenzeka-ke ukuthi uma ukufa kungathunywanga yinduna yobumnyama uSathane, kungenzeka ukuthi kuthunywe nguNkulunkulu oyinkosi yokukhanya. Leli gama elithi mkhulukhulu liyimvelaphi yegama elithi uNkulunkulu. Balingani bami nani bafundi, nali ithuba lenu lokuhlala phansi nifinqa nigoqe ibinza lesibili. Ningakhohlwa, niyathandwa.